Kubingelele ngiphinde kwamukela mbukelo simanzo sikulethela zona ke indaba efika ngaso ke esikhathi uMax ke umfuka amakhanya usekhwele wadilika kuyena lapha ke umthandeni ngendaba yawo ke ama-80s nawo ke lapha ke ama-2000 lempi eqhathwe ke uyena ke umthandeni ngesikhathi ke ethula ke yona ke inkulumo yakhe wachaza ke ukuthi ama-80s ke uyawahlukanisa kanye nayo ke ama-2K washo ngempela ke lapha ke umthandeni ukuthi cha yena ke usehamba ke nawo ke ama-2K ama-2000 mbukeli baveza ke abalandeli ke izimvo zabo noma ke ukuphawula kwabo lapha ke einkundleni zokuxhumana ke nawo ke noMax naye ke useshiyeke angalazi kuyona ke lapha ke inkosi yomaskandi ke umthandeni ke umfuka amanqele mbukele awuyizole ke nangu ke uMax umfuka amakhanya engushiya naye njengamanje siyabonga. Uyabona ke mase ngikhuluma nje iqiniso ngingasatalabi mhlambe ngingasadlali yona igame. Mina kwela kithi nje komakhanya embumbule ekama ngehleza amasimba futhi angizwani namasimba. Uyabona lento ekhulunywa uNtunsula ukhuluma amasimba lapha futhi uyabona lento yokuthi kunama Red Nation busy alode enza ijoke ngale yanto ekhulunywa umthandeni lapha nikhombisa kona ukuthi niziphukuphuku njengoba sasihlezi sinitshela nje si Blue Nation ukuthi azikho iphukuphuku enjengama Red Nation. Angisho ke kini nonke ma Red Nation kule video ngoba njengamanje nihlukene phakathi kunama Red Nation alimele emoyeni akhalayo enhlizweni zawo ngoba leyanto ekhulunywa umthandeni ibhlungu kakhulu. Ningayenza nje ijoke nina nidlale nenze ngazuthi naku ngoba naku nifuna ukuyiduduza nifuna ukuqhubeka nokumlandela umthandeni. Iqiniso lithi umthandeni unixoshile kakhulukazi nama early 90s ma 70s and 80s umthandeni unixoshile. Akakazi umuntu ukufika anixoshe njengezinja kanjeya ngoba mawuthi fuck off ukhuluma nezinja lapho. After that ebese umuntu eboniswa abangani bakhe abaseduze naye ukuthi ubaxoshelana abantu kanjena na. Abese yabuya umuntu azochaza izathu ezenza ukuthi why exosha abantu kanje. Abantu bahlukanisa phakathi, ubahlukanisa ngokwe ageism. Umthandeni akalona iqhawe akakhulumisanga okweqhawe lapha. Umthandeni lapha ukhuluma amasimba. Leyanto ekhulunywa umthandeni ayikhulunywa ngisho ingane. Uyabona ingane iyayisukuma ibonge, iyayithi ingane ngisukuma nokubonga. Sengisho ingane ke. Angikhulumi mina ngomthandeni umuntu omdala kanjena aphinde futhi azoba ipublic figure. Sikhuluma nje ngengane nje engaziwa ndawo. Ingane yasekhaya iyayithi ngiphakama nokubonga. Into yokuqala umthandeni lapha ngale yankulumo yakhe uziphoxe yena. Okwesibili uphoxa umuzi wakubo, uphoxa umndeni wakhe ngoba le yanto ikhombisa ukuthi umthandeni akafundiswanga inhlonipho kubo. Ikhombisa ukuhluleka kwabazali bakhe before bahambe emhlabeni. Ikhombisa ukuhluleka kwabo ukukhulisa umthandeni ngenhlonipho. Zithelo zokuhluleka kwabazali bakamthandeni lezi ezenza ukuthi umthandeni abe isideleli edelela abantu abadala ngalendlela. Nina ningahlekisa nje ngayo bese niyenza mhlawumbe itrend la ku TikTok kodwa umthandeni lapha ukhuluma umsunu. Nitshelwa mina ngeke ngilo ngincetheza ngilo ngithi hayi inkosi yami umthandeni ngoba ukumaskandi ngoba iqhawe msunwe nje amasende. Msunu lonto leyo. Kwela kithi mina embumbulu la ngivela khona komakhanya amasimba swadli thina. Asuqhaphi nje uthuvi kwela kithi. Umthandeni lapha ukhuluma amalebe leyanto ayikhulumile lapha. Uyabona?
So mina anginandaba nokuthi lento kaMthandeni ninesa kanjani, kodwa umsunu uMthandeni uhlafuna amalebe lapha yana. Uhlafunele nje amalebe. Uyabona? Wena Ntuntsula ngikhuluma nawe ngiyazi ukuthi uyayibuka le video. Lento oyikhulume lapha umsunu. Utshelwa yimina ke manje. Khulumeni umsunu ukube bengiseduze kwakho bengizokusakaza ngenkulu impama mfana wami. Yeah. Bengizokusakaza bengizokuthela nje ulabhabha ukhuluma amasimba Mthandeni. Awukwazi wena ukuthi ungafike ususwe ka0 ubekwe esicongweni la ukhona njengamanje ebese uyanya unyele abantu abakubeke la ukhona. Umsunu lento oyikhulumile. Bengithi nje anginitshele lonto leyo ukuthi qhubekani ninese amasimba, qhubekani nidla amasimba kaMthandeni aninyele wona, waninyele emakhanda, wathi khamisani imilomo waninyela. uMthandeni wanibizela kubo emdletsheni, wanibizela kubo emdletsheni waniqoqa. Uthe mase niqoqile maqedwe wanihudela wathi zinja fuck off. Qhubekani-ke nidle lo masimba lawo. Thina kwela kithi nje komakhanya aswadla amasimba entsha. Amasimba lento ekhulunywe ilenja le ewuntuntsula. Kade niyadakwa nani zinja.